Hey guys, Ngiyanamukela. Welcome to my YouTube channel. To those who are new, the new subscribers, thank you guys. Igama lami nguCeli ngowakaCibane. Um, I know it's been a while. I know it's been a while and ngize ngizoxolisa. I'm here to apologize about that. The main reason ebidala ukuthi nginga-upload-i all along is that last year, ngo-February, I lost my phone that had a better quality, or that had a quality that I was satisfied with ukuthi if ngithatha i-content ngayo izobukeka kangcono, yabo. It wasn't that perfect, but yayibukeka kangcono. So, namanje I'm coming back. I want to give you guys as much as I can. I want to give you the content that you like as much as I can. Namanje, I didn't get or buy the phone that I wanted. Because last year I was using an iPhone. Manje I'm using i-Android. I think izongithwala isibeke somewhere because like yo bese kubuhlungu ngisho kumina, bese kubuhlungu ngisho kumina guys. I know there are people ababukela ama-video ami esisonta nabo esontweni that know me, abangaziyo like personally, so ebebengibuza each time bengibona ukuthi hawu, sa-subscribe kwi-channel, lutho i-content. Guys, I'm so sorry, ngalahlekelwa ifoni. Sengizamile-ke ukuthi ngithole entsha because also amatoho was not on my side ukuthi ngikwazi ukuthola ifoni e-right, yabo. So lena izosithatha isibeke la izosibeka khona. I just hope ukuthi izosinikeza mhlampe i-content engcono, not engcono kunaleya, obviously i-Android le. So angifuni ngisho ukuyisho ukuthi inhloboni, yabo, but-ke I'm hoping ukuthi izosisiza because like a lot of you guys, yo, ayi, beni-complain-a, but ngiyakubonga-ke even uku-complain-a kwenu ngoba kungenze ngabona ukuthi actually there are people abayibukayo i-content yami futhi abayithandayo that still wanna see more, yabo, kwi-content yami. There is even ubhuti esisonta naye owaze wathi, "Ene yazi sis, ngiyibukile i-content yakho and ngiyayithanda indlela oyenza ngayo, ngiyayithanda indlela oyenza ngayo because siyabona everything from ekuqaleni." That is how I do my videos, yabo. I don't just post random videos of hlampe ubaba eshumayela, of hlampe ibhendi ishaya, yabo. I just do a full vlog, maybe from ngisuka endlini, ngisa-prepare, ngifika esontweni, everything nje. I try to ukuthi ngiyifake yonke into, yabo, ithi ukuba more interesting, ingaqhamuki sekuthi ba i-video, I mean like a random clip. I'm not saying ukuthi abenza njalo ba-wrong, guys, please don't get me wrong. Abenza njalo, it's their choice, but mina I did that because, excuse me, I did that because ekuqaleni this channel was a personal channel, so I used to do my personal vlogs, yabo, ama-personal ama-vlogs, that's are the things engizenzayo nje. So I happened ukuthi ngolunye usuku, I'm sorry ukuthi ngibe distracted, kunabantu abadlulayo. So it happened ukuthi the other day nga-decide ukuthi ake ngenze i-vlog. If I remember correctly, kwakuyinkosazana. So I did i-vlog from ngisuka ekhaya and leyo vlog got i-attention eningi kunama-vlogs ami a-personal because vele impilo yami is not that interesting, Nkosi yami. Ngiyibhinca nje lenkosi eliy'hlalele eNdwedwe, so yeah. So i-vlog yami ngisesontweni got ama-views amaningi. So okay, ngaqhubeka ngaphosta amanye ama-videos a-random, yabo. Ngaphinde futhi ngaphosta amanye ama-vlog, ngabona ukuthi okay. Actually, abantu aba-more interested la noma abantu are more interested kuma-videos engiwenzayo esontweni noma amayelana nesonto. Hence, I chose ukuthi okay, let me change le channel ngiyenze about isonto kuphela, ngenze ama-church vlogs. I'm not saying ukuthi ngizokwenza ama-church vlogs kuphela yabo, I will put ama-random videos but like ama-random clips like where mhlampe kunentshumayelo thizeni, mhlampe kunomculo thizeni noma kunebhendi yabo, like imishaya iculo thizeni. But it won't be that only. So mina I'll be doing ama-vlogs, i-vlog ephelele from A to Z, yabo. So yeah, yo bengingayilindele ukuthi izoze ibe yinde kangaka le video, but I just want to come here ngixolise for not uploading for this long and mase-ke ngiyenza isithembiso sokuthi this year I tried. Let me see, uma ngithi ngiyabuka ngiyacabanga ukuthi ikhwalithi ingconywana, akufani akufani. So also-ke nani-ke guys, kuzofanele niyidlale-ke indima yenu, kuzofanele niyidlale indima yenu ukuthi njengoba ngibuyile ngizama ukuthi ngifake i-content noma ifoni ingangigculisi ngale ndlela engifuna ukugculiseka ngayo. Nani phela guys, yenzani i-effort mos. Sengibonile amavidiyo ami ade e-view-wa like ano-3,000 tontoni views, yabo. That's big for me, that is huge. So ngiyacela-ke ukuthi if ever you come across this video and you think to yourself ukuthi you know what, lo sisi ngifuna ukubuka amavidiyo akhe nje, i-content yakhe ngiyayithanda, please do subscribe, okay? Please do subscribe. Uma uyibona i-content, whatever that you wanna comment about, you're more than welcome. Leave a comment, leave u-like, i-share futhi if it's that interesting for you ukuthi actually yazi I want u-friend ukuthi ayibone le video, yabo. If kunezinto ofisayo ukuthi uyi-share about leyo video, please share, ukhomente, ni-subscribe. More than anything guys, ni-subscribe, okay? Ni-subscribe ukuze-ke mhlampe ngelinye ilanga, mhlampe by the end of the year, mhlampe sizobe sesi-monetized, mhlampe sizothola amasentshana, sikhuphule ikhwalithi, yabo? Yeah, kodwa-ke more than anything, amavidiyo ngiwenza ngoba ngiyathanda ukwenza, but uma kungafaka, why not? Because imali phela vele siyayidinga, yabo. So what I will do njengamanje, okay, this is too long now, it's 8 minutes on the dot. Okay, if usuyibuke waze wafika la, ngiyabonga. That mean ukuthi ngila kuwena. Yeyi, zimisa kanjani iy'ngane, zimisa kanjani ama-2,000? Yo, Nkosi Jesu, engabe ngiyaphi ey'ntweni zama-2,000? Engabe ngiyaphi ey'ntweni zama-2,000? Kodwa-ke guys, njengamanje I think I'll attach few clips engicabanga ukuthi hlampe abalulekile. Mhlampe i-clip yango-New Year, mhlampe yey'phrofetho y'kababa, ngizobona ukuthi ngiyayithola yini nginifakele yona. Just nje for uku-introduce-a ukuthi I'm back and I'm back okwangempela. Nani nizobona guys ukuthi I'm back. I want to be consistent, I want to give you the content that you like. To those abebengithethisa, ababehlangana nami egcekeni, because I was like, athi umuntu nje, sisi ngi-subscribe-ile e-channel-ini yakho kodwa hhayi awusawafaki ama-video, and I'm like, yo. Ngiyabonga guys, ngiyabonga because ningitshengisile ukuthi yazini into engiyenzayo khona abayithandayo, khona abayibonayo, abayifunayo futhi ukuthi ngiqhubeke ngiyenze. So I'm here, ngizoyenza-ke leyo nto. Guys, please, kwayile video, start subscribing manje because unyaka wonke, yo, cishe ngathi kuzonyiwa. Woo! Cishe ngathi kuzonyiwa, but no, angishongo, angishongo guys, angishongo, like seriously, angishongo kanjalo. Kodwa nje kusukela manje kuya phambili, njengoba siku-January, guys, trust me, uzothi ushaya uJuni nizobe nibona ukuthi cha, usisi beqinisile into abeyisho. So ngicela nenze njalo-ke iy'ngane y'kama nobaba bakithi, zingane y'katata, ngicela ni-subscribe. Ngoba usisi is about to drop everything oyidingayo nocabanga ukuthi uyayifuna ukuyazi. Yabo nje, futhi ngathi ngizosonta kakhulu-ke nje even this year, ngisontele kona ukunilethela i-content. Kodwa phela ngizobe ngithandaza guys, ningangizwa kabi, ngizobe ngithandaza kodwa nje i-content yona iyeza. From me to you, ngiyanithanda guys, ngiyabonga kakhulu. If usuyibuke le video yaze yafika la, ngiyakuthanda. Ungalenzi-ke iphutha lokunga-subscribe-i, ayalandela ama-clips. Bye! Bapostoli ngokusheshayo. Ntate wa baapostola ka ho potlaka. Njengoba siyaphuma kulo nyaka. Ka ho baka la hore re a tswa. Singena kunyaka omusha. Re kena selemong se setjha. Unyaka omusha asiwazi uphetheni. Selemo se setjha ha re tsebe se tshwereng. Asiwazi ukuthi nani. Ha re tsebe le hore se tla le eng. Kodwa-ke ngizosho nje. Ka ntate o tla tjho tje. Nami engitsheliwe ezulwini. O a o bolelletsweng lehodimong. Langokuthi namhlanjena. Le hore kajeno. Ngivuke ekuseni kakhulu. Tswile hoseng haholo. Ngikhuphukela entabeni. A hlwella thaba. Ngaya kothandaza. A ilo rapela. Bengazange ngiqale. Ntate o na sa ka iplana. Bengazange ngihlele. Na sa ka itokisetsa. Kodwa kuye kwafika ukuthi hayi. Empa o la fihla ha. Angihambe lutho. A tsamaye o rapela. Ngoba bengikhumbule. Banna hopotse. Umgidi kaNovemba. Mokete wa November. Umgidi kaNovemba. Mokete wa November. Uma kwakuvalwa la ngesonto. Ha o kwalwa ka No, Sonto. Ka Mantaha. Amen. Abapostoli abahamba. Baapostola ba ka ba ba tsamaya. Bahamba imbijana. Ba la tsamaya ba banyane fela. Kanti balele abapostoli la ezangeni. Athe ba robetse baapostola diheleng. Ebusuku ngilele. Bosiu ha ntate a robetse. Uzosuku lwesibili. Le sa e le la bobedi. Ngezwa isililo emhlabeni. A utlwa sello lefatsheng. Kukhalwa kakhulu. Ho lluwa haholo. Kuthiwa saze safa. O rano ba. Kodwa kunezwi elimemezayo. Empa ho na le lentswe le memetsang. Elithi khuphukelani entabeni. Le re nyolohelang thabeng. Yilapho uzokuzwa khona umkhuleko. Ona moo o tla tsuwa thapelo. Wena Modimo. Wena ntate Modimo. Ngoba basekhona baqeda umgidi bangahamba. Hobane ba sa le teng ba qetile mokete wa Ekuseni. Hoseng, hosane. Ngithandaze kakhulu. Rapela haholo. Ngoba kusimvile enkulu. Hobane o tla pula e kgolo. Ezobhubhisa umhlaba. E tlo fedisa lefatshe. Ukuthula masana. Afonela ukuwela. A tla founela baradi moo. Izwi lisamemeza. Lentswe le sa memetsa. Uwumuntu owayengekho ekhaya. E le motho a leng a le Wathi sebaka. baba uma A ntate o ka re ba ra. Athi nami ngoba. A re ke nna ka mona. Ngiyagijima. Ke a matha. Ngoba nami ngizwa kuyakhanya. Hobane le nna ke a utlwa Nami hantle. ngiphuthuma lapha. Ke re ke phuthuma teng. Abe sengiphaphama. Ntate a ba sa Ekuseni. Hoseng. Vakafana saba nomkhuleko. Ba fihla ka bona thapelo e kgolo. Isonto laligcwele ungathi khathi ngena. Kereke e ne e tletse ka re ona o kena modimo. Uma ke phakathi kaNovemba. Mahareng a November. Umgidi nenkosazana. Mokete le nkosazana. Ngimtshelile ukuthi. Ntate o mpolelletse. Wafika ngabonisa ibonakaliso. A bona pono. Sihleli phansi. O dutse fatshe. Ibandla lihleli phansi. Ke o dutse fatshe. Lingagqokile izambatho. Ba sa apara diaparo. Nami ngingayifakile. Le ntate a sa apara diaparo. Kodwa mina umzimba wami uphendule isiphambano. Empa mmele wa ntate o fetohile sefapano. Ethi umuntu batshele. A re motho ba bolelle. Phambi kwami bekunesiphambano. Ka pele ho ntate o na. Batshele ukuthi. Ba bolelle hore. Wonke umuntu kulo nyaka. Hore motho e mong le mong Ka 2024. 2024. Akabambelele. A itshwarelle. Emaphikweni esiphambano. Maphiong a sefapano. Thula masela. Amen. Ngishumayela. Ntate a tshumaela. Ngithi mawuhlulekile. A re ha o hlolehile. Bambelele emaphikweni. O itshwarella maphiong. Nawe uzobona ukuthi. A re wena o tla bona. Kuzokwenzekani kuwena. Ho tla etsahalang ho wena. Athi umuntu oqedile. A re wa utlwa wena. Batshele ukuthi. Ba jwetse hore. Ukubambelela kwanele. O itshwarella ho ya anela. Umuntu akangabambeleli. Motho a se ka tshwarella. Ekupheleni kwamaphiko esiphambano. Qetellong ya maphiko a sefapano. Umuntu kodwa Empa motho angabambelele ye a itshwarelle. enkonyaneni. Mana se. Akhombise ukusondela. A bontshe ho atamela. Esiqwini sesiphambano. Sefapanong. La umzimba kaJesu. Moo moepomelo wa Jesu o leng teng. Ngiphenduke ngitshele Thatha tsa besimame mfetho tse ba ngize ngibalinganisele ba ba lekantshetse. Ukuthi lithi lizwi Le re lentswe. Wonke umuntu abambelele Wonke umuntu emaphilweni esiphambano Maphelong a kodwa hhayi ekugcineni Empa e seng qetellong ya eduze nesiqu somzimba kaJesu ithola makusebenza manje-ke uma kosihlalo abantu behleli phansi kwaphela lowo mbono Kwaphela pono Ithola eo. makusebenza manje-ke kulosa namhlanje A tlo sa ile kajeno. Imizuliswano ibe miningi Sa tlo dintho di tsa bangata. Ngivele imizuliswano O dintho ngiphaphame ngithandaze a tla phaphama rapele. Or noma ngiqale lapha A ma tlo qale mana ma. Kuzosa kube 25 A December tlo tsa tswa 25. Into engenzeka kuzoba 25 December Tlo etsa ka ba 25 ntate a soka e metsa. Selongaza A sa le ba tsa. Kwaze kwasa A ba hasa. Ngibheke ngalawa awu-2 A shebile ka mahlo a mabedi. Amen bapostoli amen futhi ngiyacimela A ba tsuba ngiyazenzisa wa iketsisa. Lutho Lutho. Ngivuke Wa ngayithugezi tsa kgantshe. Ngibheke ifoni A shebe phone. Ngaze ngaphoqeka ngoba ngithandaze ihora Hora. Nehora Hora. Nehora Nehora. Kwaze kwasuDisemba 25 25. Futhi emini Hape motshehare. Angangaba umuntu ozelayo Hayi ka ba ba ngoba kwangathi semini Eh ka kare ke ukuthola makube nami ngize ngifise nje ukuvuka ngibuke kodwa ngithi ake ngizame kodwa lutho kwase ngibheke ngalawo engibheke ngawo A shebile ka ona. Kwangimangalisa kakhulu Ba mo makatsa haholo. Umsebenzi. Ka ntho tse senang mabaka. Okufanele siyikhathaze Tse tsa sa tlameha hore re ikgathatse ka tsona. Into manje kufanele Ntho tseo uyenze re e etsana jwale. Uqondana nokholo lwakho Re shebane le tumelo ya rona. Khohlwa into eningi Lebale dintho tse ngata. Asizukusiza Ke ke tsa re thusa. Amen ngaleyo ndlela-ke Ka bazalwane eo bona beso. Sizothandaza Tlo rapela. Thandazela u-2024 Rapelle 2024. Ukuthola kwakho. Amenyeziwe kakhulu kamagama A memeditswe haholo mabitso abantu abazahamba a batho ba tlo tsamaya. Namhlanje na ngingashayi no ensukwini ngingashaya ingcingo Ntate o la ba founa matsatsing ana a fetileng. Ubaba uZimu O ntate Zuma ba bitsa ka potlako. Ngoba bazalwane ngivezelwe Ntate hobane o bontshitswe iqembu labapostoli elihamba batho bapostola ba tlo tsamaya. Kodwa kwathiwa ezulwini Empa ho tloha lehodimong. Ngoba manje ngisho ngimemeza amagama abantu bahambe O bane ba la bitsa mabitso a batho ba tsamaya. Njengomama Mdima ngabamemeza Bo mme Mamdima ba holetsa batho ba tla tsamaya. Kwathiwa ngizofihlelwa ubuso babanye A re ba bang ba tla patela difahleho tsa bona. Fihlele ubuso babanye Ntate o re o patetse mo difahleho tsa ba bang. Kodwa bekuyiqembu vele Empa ne le batho ba bangata. Kodwa umuntu wamenyezwa Empa mtshele ngokuletha. osho babuzile Ke ntate Zima. Kwathi uyahamba iphelile insuku A re wa tloha wa tsamaya difeleng. Yena-ke yedwa ubaba Empa se yena fela ntate Zima. Ngangokuthi ngambiza Ntate a mmitsa a nkopa. 31st ake sihlabele A etse sehlabelo. Umuntu kaNkulunkulu ungene ngesihlabelo Motho wa Modimo o kene ka sehlabelo. Haleluya umama Mtsini Mme Mtsime naye ngifonile ngathi akaphuthume eze nesihlabelo yena ntate o mfonela ra phuthuma tle le sehlabelo. Ngoba babeboshelelwe nomama Mthini Ba ne na ba tlamelletswe le mme Mtsime. Abathandazela bobabili Ntate o na ba rapelle ba le babedi sefapanong. 31st Ka di-31 2022. uNkulunkulu ethe bayahamba Modimo a itse ba ya tsamaya. Umthandazo wami ngiyawuthemba Thapelo ntate wa etsa. Kodwa kumama Mdima ngehluleka Empa ho mme ntate o na kodwa umama Mtsima ukhona Empa mme Mtsime o teng. Uphuma esibhedlela naye Tswa sepetlele le yena. Bekukubi kulezi nyanga Holo be dimkgoedi. Seyadisemba Se o ya o Disemba. Manje beza naye la Ba le ba tlamela ba mo tshwere. Hambe khwehlela umuntu A wami makgwahlela motho wa Modimo. Bengithi akenze isihlabelo Ntate a ba letse sehlabelo. Isihlabelo sokubonga Sehlabelo sa ho teboho. Ukuthi umthandazo sawuthandaza Hore thapelo neng re rapele. Nebandla wafika Ke wena fihla lehodimong. Nangu uyambona Ke wena wa mmona 31st 21st. Futhi sekuyacaca Bona o ka mhla 1 2024. Uzobona O ka e bona. Ngamanye amazwi Ka mantswe a mang. Amandla Matla a kaNkulunkulu Modimo abonakele a bonahetse. Ukuthi ninamandla Hore na le othandaza matla a ho rapela. Niyakwazi ukuncenga uNkulunkulu Ka Modimo a utlwe. Bengekho khona Na sa le siyo kgolo. Amen bazalwane. Kwathi uma kuthiwa usesibhedlela, ngathandaza kakhulu. Ngathi baba ungasibokelisi baba. Singcwabe abakhulu abawunyaka. Thola makusabadliwe. Mama Mdibakena waphuma. Washeshe wahluleka ekuseni. Ngaleyo ndlela ke. Laba bantu laba engibabonile. Amen. Amen. Siyacela uNkulunkulu namanje. Asisize. A re thuse. Akhona amanye amagama Ate mabitso a mang ntate wa ukuthi Tate o sa bona. Hayi. Mhlawumbe sebengaze babaleka. Ntombi batho ba ka ba ba baleha. Abanye sebengaze bayihenge. Ba sa ba batla ba ihenge bona. Hayi soke sithandaze. Ntate ke re rapele tje. Ngoba phela njengoba ngimbuka nje. Jwalo ka re ntate re sheba tje. Ntate wa re bona. Yes, ngiyambona. Ntate wa re bona. Manje ke soke sithandaze. Ntate re ka ke re rapele. Kodwa ke ngicela ukuthi Ntate a kope hore lungani babusi. a re loke bafo. Ukhona ubaba uSibiya eNsuze. Ntate Sibiya Ntsuse o teng. Ubaba uSibiya. Sibiya eNsuze. Ake bamshayele ubaba uSibiya ke mfundisi. Ake ubaba uSibiya bela. Ntate Sibiya o na le moo. Cha. Maoba mo. Amen. Amen. No, izolo. Maobane. Amen. Bela, shayishe imoto special. Ethunywe yizwe. Ile koloi Afike a fihla. Ngoba bethunywe bona bengekona okwami. A na rongwa ona le swanta. Khuluma ngami kodwa Fuwa ka ngokwebaba. Teng wa phutheho. Angazi ukhona le namba yakhe. Yena na le namba ya re hae. Ngofuna ekuseni ngimfonele ngizwe. Mme ntate a mfonele o ke. Uye wabanjwa yini? Sila tshwarwa ke eng? Abushela Nsuze. Njalo jika la e-police station Nsuze. Ushone phezulu. Amen. Amen. Kulunga indaba atshelwe mina kwami. O lo taba a boleletswe ntate. Ngamanye amazwi ke naye Ka mantswe a mang tlamehile re mo rapele. Mthandazele iminyaka esongena kuwo. Rapelele selemo se re tlo kena. Umuntu nomuntu azame ukuyiqoqa. A leke Amen. boithuto. Amen. Azame ukuyiqoqa. Leke o Ningayeki ukwenza into enganitshela yona. Ate se ka ya lesela o letsa ntho ntate. Ukuthi thengani ibethelo sezulu. Leke dintho. Fonela ubaba Mapena. Fonela ntate Mapena. Izulu lishaya indlu layiqeda. Izulu linathile indlu layiqeda. Wakhe. A hae. Uyangifonela uthi baba. Fonela ntate. Uthi ma izulu selibhubhisile. Uthi sinomama sithandazile. O mmana le mme ba re Sakhula amazwi akho. A hopola mantswe a hao. Sasikhonja silalele. Bona hore re mamele. Kube sayithenga mhlawumbe O re rekele ntho tse tsa lehodimo. Ungabe umuzi awuphela. A ba le dilemo tsa ho ya. Elindlu sebeyakhile. E, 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 Shaya izulu lengqele. Hodimo la ena taba e. Thandaza bapostoli.